Igcine igotshwe ngokusemthethweni inkosi yamaSomalia izolo eGoli. Kanti uPanyaza Lesufi usetshele uRamaphosa eGabhoqo. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News TK Zuma sanibonani. Igcine igotshwe ngokusemthethweni inkosi yamaSomalia izolo eGoli. Lokhu kulandela ingqungquthela ebibanjelwe eConference Center lapho bekuvumeleke ukuthi kungene abanobuzwe baseSomalia kuphela hayi abanye. Kulapho ke ekugcine kufinyelelwe khona isinqumeni sokuthi kubekwe inkosi yaseSomalia eSouth Africa. Ungizwe Nkosi Mkhulu oyishoshovu seMartin March ube khona endaweni yesigameko ukushilo uyazi elalelani uyabona ke I think we are being provoked now. I think we are being provoked to the core. I believe we are now being pushed beyond our limits. Uyazi ngiyacabanga ukuthi mhlambe sesisondele nesikhathi sokuthi idibane esikhaleni kaNtombela. Eke ihlangane nje inkawu nesikhwebu ke ziphishana amaqhinzane kudela umakhasana. Kwisha amaqanda ukhume enhlambana ziyezofekela. Zishuka imbola. Uyabona labantu laba abavikela bokufika abakuleli ngokungemthetho njenganoMalema noRamaphosa nalo lonke lolunye uvuco olingafuni ukukhuluma liphumela obala lisho ukuthi luzizwa kanjani ngalabantu abangenezweni lethu ngokungemvume badayisa ama drugs badayisela izingane zethu ziphenduka amaphara zibuye sizontshontshela thina zibulale thina zibulala odadewabo. Labantu laba abadlwengula izingane zethu labantu beyipaza abadayisela izingane zethu ushevu. Angithi bona baseParliament bagadiwe 24 hour security ingane zabo zifunda kuma multiracials eziningi ifunda phesheya aba affecteki. Uyazi ngiyafisa ukuthi izifundiswa zakithi lezi ezikwazi ukuveteza isilungu nenjula buchopho ngeziveteza isilungu zitshelwa laMaphosa benoMalema laba abavikela ama illegal foreigners ukuthi hayibo ukusuza kukhonga ukunya. Sizuluke leso sitolikwa Sixolise nantu udaba. And the majority of them, they are illegal in this country. And they got guts to crown their own king. Somalians have just done it. Ngitanginazi bafowethu. Iyenzekile lento namhlanje umhla ka-17 ngesonto. Kodwa ilisaba imoya sicela siqhubeke sokuhloniphe umthetho waseNingizimu Afrika. Kodwa isikhona inkosi yamaSomali. UNdunankulu waseGauteng usephumela obala mayelana nabo kufika abakuleli ngokungemvume. uPanyaza Lesufi ukusho lokhu izolo eParliament etshela umengameli ukuthi akazama ukulibhekisisa lolu daba lwabo kufika abakuleli ngokungemvume. uPanyaza Lesufi uqhube wathi hayi ukuthi banenkinga nabo kufika kodwa banenkinga nabangena kuleli bengenawo amaphepha ngoba yibo kanye abenza izinto eziphambene nomthetho. Uyazi kuyajabulisa ukubona at least nje umuntu oyedwa weANC ekhuluma kanje. Kodwa ngeke ubazi phela lapha. Ungathola ukuthi laba abahlezi bedlala umlabalaba njalo ungathola ukuthi kuthiwe nje awukhulume lapha. Awukhulume kungabe ngathi sithule yabo sisondela okhetheni manje singahle sichazeke nabantu masingaphefumuli ngodaba lama illegal foreigners. Ake ukhulume sizothi thina hayi sithi kuma processes izinto kufanele zenziwe ngomthetho we are working on that matter. Ngeke ubazi. So jabula kodwa makuthiwa uPanyaza Lesufi ukusho lokho from the heart. Akakusho from the ear or from izinto atshelwa zona ilokhuzana high command if there is something like that. Oh Sixolise nantu udaba. This ship, we want to urge you, President. We want to urge you to enter the serious debate of undocumented foreigners in our country, Honorable President. Our cities, Honorable President, have seen unprecedented marches of citizens raising concerns about undocumented immigrants. Ours is to state this clearly, Honorable President. We refuse to be against all foreign citizens, but we agree
that undocumented foreigners who entered our country legally must leave our country peacefully. Zonke izinsuku sihlangana nempica abadala. Nansi ya namhlanje impica aba old. Are you ready for Jerusalem? On your marks, get ready. Are you ready for Jerusalem? Are you ready? Are you ready for Jerusalem? Are you ready? Are you ready for Jerusalem? On your marks, get ready. Are you ready for Jerusalem? Are you ready for Jerusalem? If you ready, get ready. On your marks, get ready. Ayike mbukeli asizibambe lapho eza namhlanje uphinde uqhubeke usihlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa izindaba ze-SA News ziqheme udede futhi zithatha uhlangothi.